Wilokhu uzalalela uzalana lokhuza. Uyakhumbula ukuthi ngingakuthulela ukusuka nokuhlala, ukuboshwa kwetulo, lokushawa kwemali. Uyakhumbula liyathimba le KZN 26. Unqondo wakhona kwakumnumzana Mthetho. Sihlale naye ke kule interview edlulile sakhuluma. Kodwa inkulumo yethu yakhumbula ukuthi kube sekuthinteka umshushiso omkhulu. Advocate Thulani Cyril Silipi. Samthungatha ke na samthungatha. Ngoba phela make wangena igama lomuntu kuyaphoqa ukuthi ke samthungatha. Sabuya naye phila. Uyabona lama episode amabili ade wabuka. Naye uThethu yakhuluma saxoxa kwase kunindeka kwanembeka igama likayise ukuba buwakhe. Kwasiphoqa ukuthi sivuke namhlanje siye lenquthu siyomcinga babwakhe. Simcinge, simfune, simthungathe, sabuya naye phila. Nansi interview uzoyibona ngekudala. Kodwa asigcinile ngoba phela udaba olukhulu la. Sekufuneka ke manje sikulandela abaseshi noma umseshi noma inhloko yabaseshi owayekhona kuyena owayelida noma ehola ithimba okwaba yilona elabamba lezi insizwa lezi ezu26 laqinisekisa futhi ukuthi istatement ibhalwa ngendlela ukuthi akona umunye ophunyukayo. Woza nendlebe ngize nodaba. Bana baba ibambe. Ukhuluma ngomshushisi uadvocate uSlebe lo deputy yena impela indodana yami yokuqala. Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Sise South Africa, Africa, siKwaZulu, iprovince yethu le, uMzinyathi idistrict, inquthu umasipala, iwadi u9 yakhe iwadi 9. KuKwaDlame la ekhaya. La sikhona siKwaDlame. Hayi ukuthi siyodlameni bakithi, siKwaDlame. Baba angubingelele sikwemukele kule channel ayandamswele TV kuKwaDlame la ekhaya usho kanjalo. Ngiyavuma baba Msweli, ngiyabonga ukuthi ningemukele ngaphaka kwathi kwekhaya la kwaDlame. Baba abakwaDlame obani? Omwelase olandle kaluwela lwaseNkonjane nabamhlophe. Abokambengo sindabesi. Encinci iphuza kwezidizi ngaphuza kwencane nqunde kumlomo. Ithakazelo zenu ziyahlangana noduma. Ziyahlangana noduma noma sibuko. Olwadla lwelwa zinkonjane. Yebo. Ngokudabuka badabuka phi noma kuphi labaningi khona? Abaningi bala inquthu. Yes. Bese beba khona kwaNongoma. Yes. Babe khona eMahlabathini. Yes. Babe khona umsinga wonke bakhona ngegodi ezehlukene emsinga. Yes. Okay. Sila kwaDlame. Ubaba akehlehle kancane. Ngiyathanda ukuhlehla. Ngiye kubaba wakho omkhulu kimi, ozoba umkhulu kimi. Yeah. Ubaba wakho ubani? Ubaba uJohannes. Shothi wayisonda ke. Yabona kwayengasayiphathi induku. Mase uJohannes wayeyiphathi induku kodwa ke kuze akwazi ukungena phela esikoleni kwakufanele athole igama lesilungu ngoba kwakubuke ngathi uma uza negama lasekhaya akulungile kahle. Lakhe lasekhaya kwakubani lelomtsizwa? Kwakujikjela. Abayijikjelani? Wayijikjela amanye amadoda ngenduku. Ubaba uganwe omama bangaki? Wayeganwe omama babili. Yes. Oqala kwakuMalanga. Yes. Owesibili kwakuManene. Yes. Okumama ngongizalayo. Yes. Yeah. Onene osithenjwa lawo. Osithenjwa. Okay. Omadlokovu labo ongema labo. Ontusiyenkomo. Yes. Ongengakanani nasentendeni isandla yenela. Yebo. Manizalwa lapha kumama nibangaki? Uma sizalwa kumama
abahlanu babhubha bese bancane. Oh yes. Kwathi emva kwalokho sasesithola sesiphinda sibabahlanu. Oh. Okumfowethu omdala babethu Malamba Dlavesuthu. Okay. Bese kuba odadewethu ababili. Yes. Bomfowethu bese kugcina mina. Njengamanje kusela bangaki? Sengisele sengingedwa njengamanje. Sengisele ngedwa mina inhloko yomndeni wakwaDlame wonke okhona la endaweni yaseNquthu. Ahlehle manje. Yebo. Asiye lapha nibabe insizwa ke manje phela nangu besebenza nje uyinsizwa baba. Khathe insizwa uyahamba uyinsizwa uyahamba uyinsizwa ohambe baba uyinsizwa. Angithi emtsizweni kwami kwabe sekuqhamuka phela lensizwa abaduthulana. Bana baba ibambe. Ukhuluma ngomshushisi uadvocate. Usilepe. Lo deputy. Yena impela indodana yami yokuqala. La uyibone khona uthi la uyibone khona ukuthi uyindoda uyinsizwa uyibone ngoThulani. Yebo. Awusithathe ke manje uThulani ke sesikhuluma ngoadvocate. uCyril. Yebo. Silipi. Olapha kwa NPA. Yebo. Right. We deputy mphathi lapho deputy head. Umthelela wakho kundodana yakho ingena esikoleni izoqeda isikole ukusebenza umthelela kaba kunganani lapha? Umthelela wami abamkhulu kakhulu. Yes. Wathi mayiqeda umatric wakhe ePhumlani. Yes. Okungamanye ama high school akhona la endaweni. Sahlala phansi naye khona kuyo lo muzi engikona. Yep. Ngase ngimbuza ukuthi mntanami uzokwenza njani njengoba usuqeda umatric. Wathi hayi baba bengithanda ukuyakwenza i-teaching. Ngalelo langa angizange ngimphendule ngayithulela nje. Ngahlala ngacabanga ukuthi konje mncenga kanjani ukuthi akayofundela ilaw. Ngani na bengisebenza nje emaphoyiseni bengibamba iqhaza elikhulu ezikoleni zala eNquthu. Yes. Bengi kuma SGB. Yes. Ngaba SGB eCasino ePrimary. Ngaba uSGB la eMgazi. Ngaba uSGB ePhumlani lapha ecishe ngahlala iminyaka ezako 15. Yes. Ngayibala sibeningi. Yes. Kodwa ke ngase ngiphazamiseka sengihambile sengiseNewcastle. Kodwa engangikufunda kothisha engangeke ngihlale nabo kwi-meeting noma ngixoxe nabo nje kulezi izikole engangibambe iqhaza lokuba uSGB khona. Babe khombisa ukuthi ay ibukeka indaba yothisha ibukela kaphansi kakhulu. Lokho kwakulokho ekuhlele enhlizweni yami njengoba nganikeza ithuba uThulani ukuthi ngingamphenduli ngalolo suku. Okwathi ke ngelinye ilanga ngase ngimncenga uThulani ngasethi hayi mntanami mina bengicabanga ukuthi uyokwenza ilaw.
akazange ngiphikise wathi baba ngoba usushila wena ayikho inkinga ngizoqhubeka ngiyokwenza lokho okushila ngathi into emqoka ke mntana uma uphuma ngaleli khaya la lika baba mina ngizofaka imali yes sinomndeni wami sizofaka imali wena uzosinikela ama results amahle lokho wakwenza kule minyaka emihlanu kwaze yaphela engakaze abe naso isifunda sidropayo kwakumuntu okholelayo ke namanje usakholelwa elokhuzini uma efake nje ikapisi ngimi lapha eminyango uthi eza nje la egate bese likhiphile ikepisi akunginikeza inhlonipho njengobaba wakhe umuntu ophansi kakhulu yes mina khona lapha engengikhushkelwe khona umoya yes kodwa yena nje cha akakhushkelwa umoya sidala okuna namhlanje ngisekhona ezikoleni yes kuyo le age engikhona njengamanje ngise eMaceba High School yes lapho kuphethe khona uprincipal uNgobese yes uNgobese lona ke mina ngangifunda noyise esikoleni yes sasifunda naye la emafihleni uyise ngenhlanhla kubaba wakhe usuwashona akasekho njengamanje sinokusebenzisana kahle kakhulu naye kodwa ke iminyaka sifikile sengizwa sekukhathalekile mhlambe ngizogcina kulokho noma bengathandi besangicela ukuthi angiqhubeke yes yebo baba awusithatheke manje ungena esikoleni uqala kuphi amabanga aphansi ufika kuphi emabangeni aphezulu ugcina kuphi emabangeni aphansi ngafunda lapha esikoleni eMafihleni yebo esendaweni yenkosi uMlife yebo njengoba thina sasingaphansi kwenkosi uNgobese ubaba wenkosi endala ezala inkosi ekhona njengamanje utate zakhe yes ngokuqhubeka ke kwesikhathi umama wayesethanda ukuthi ngiyofunda eMaduladula ngafike khona ke ngaqedela ngenza u standard 6 yep ngabe sengiphasa ke lapho ngaqhubeka ngawo kwenza imfundo yami eSt Augustine eMasotsheni lapho ngaze ngalokhu za khona ngacela khona yes okay qhubeka baba kwase kuthi mase ngiqedileke esikoleni sase siba nokuxoxisana ke nomama wathi ayi mntanami ufisa ukwenze njani ngathi mina ngifisa ukuyojoyina abafowethu le eGoli ngisebenze khona yathi ke intombi yakwanene hey mntanami ngibona ngelinye ilanga iGoli liyophela ngicabanga ukuthi ngoba umdlalo webhola uyadlala lapha emaphoyiseni yini ungakujoyina khona ubuze kwabangaphambili ukuthi bajoyina kanjani ngase ngifika ke futhi kwakulesonto ngafika amaphoyisa amadala ontsibande nobuthelezi bangigcwalisisa ama forms okwangithatha insuku ezu4 yes kade ngigcwalise ama forms ngathi ngisekhaya ngilusile nje inkomo ngabona ngevene yamaphoyisa ingene ekhaya
yabe singilanda ke izake emla engangelusekhona inkomo bangicela ukuthi hayi uthi umama ucela ukuthi ubuyise inkomo ekhaya ngoba nakho uthi uyobhala itest eDandi. Sabe sesihamba ke afike ngesula ngase siphikelele eDandi okungama kilometer awu-52. Cha safika ngithi sasilishumi sabhala itest kwathiwa silinde. Ngicabanga ukuthi ngaphuma unumber 1 lapho. Ngaso leso sikhathi ngethuka uma bengitshela ukuthi sengiqashiwe sengiyosebenza eGlenco. Uqeda itest? Ngiqeda itest. Kwathiwa sengiqashiwe sekuphelele angihambe ngiyoqala eGlenco. Wafika lapha eGlenco? Ngafika ke eGlenco. Ngahlala ke ngisebenza ngingakayifaki iuniform. Ngingakayitholi training. Yes. Ngithi ngaqala ngo-1973. Ngahlala ke emaphoyiseni eGlenco ngaze ngaye training. Training sase sisuka eBenoni siye Hammanskraal. Oh yes. Lapho engenza khona training yami. Yes. Ithema iphela ke training yami bangiphindelisela futhi eGlenco. Yes. Lapho ke engahlala khona cishe ngahlala iminyaka emine eGlenco. Noma okunye kungasezukuukukhumbula kahle ngenxa yesikhathi eside. Yes. Kodwa ngabe sengisuka sengiya eGroenvlei. Lapho engafika khona isteshi bebabili. Yes. Kumphathi westeshi bese kuba enye insizwa yako Mdakane uLate Mdakane. Ngafika mina ngaba owesithathu. Yes. Ngasebenza khona kodwa umsebenzi wawungemningi. Yes. Engakukhumbula nje okunye okwenzekayo kuleso sikhathi ngoba ngihlalanga isikhathi eside kakhulu eGroenvlei. Yes. Kwakwa bekwa amacala amathathu. Lapho kwafuneka njengoba sasibathathu nje station sabelane lamacala amathathu. Lamacala kwakushiswe amaplazi abamhlophe. Yes. So ke kwakuyisikhathi einzima kakhulu lezo ngoba imoto esasiyisebenzisa yayilanda idrum elilodwa lika petrol. iLand Rover sizolisebenzisa inyanga yonke. Ngenxa ukuthi icrime yayingekho sidalo la engangikhona eGroenvlei. Ngase ngibona ukuthi ayikude kakhulu kunekhaya. Ngase ngenza ke i-cross transfer no mfokamadi okwayengiwakhona la eNquthu. Wayesehamba ke eGroenvlei mina ngabuya ngeze Utrecht. Ngahlala ke Utrecht kwaze kwa 1978. Kwathi ngo-1978 kwakhishwa izikhala zabaseshi la eNquthu. Ngabe sengi-applya ke ngemukeleka ke la eNquthu ukuthi ngizoba umseshi. Ngase ngibuya ke ngizoqala ngiba umseshi ke la eNquthu.
Ilapho ke ngafike ngakhombisa khona ikhono elikhulu umphakathi wala eNquthu omdala nje ongawubuza ungakuchazela ukuthi ngangiwasebenza kanjani amacala ayekhona la endaweni yaseNquthu. Kwakuyizikhathi einzima kakhulu ngoba ipolice station yaseMondlo yayingekho. Yes. Police station eNondweni yayingekho. Yes. Neyasemangeni yayingekho. Kodwa kwakusuka thina la eNquthu siyokwephenya amacala eMondlo naseNondweni size siyofika le eQhudeni. Sasebenzisa iLand Rover eyodwa. Imoto ngizazimbili, zazintathu. Yes. Ama Land Rover. Sishintshana ngale Land Rover eyodwa ukuphenya amacala. Ngikhumbula nje ngomnye unyaka ngithi kwakungo 1989. Yes. Not 1989, 1979. Lapho wakuripote khona amacala u200. Ha. Singabasesha abahlanu nomphathi wethu kwa6 sakwazi ukubopha konke lawo macala u200. Ha. Ha. Cisha cishe ngikhumbula ukuthi sathola isitifiketi esasiphume ePretoria sokuthi singabaseshi abasebenze kahle. Kodwa engifisa ukubuyela kukho baba uMsweli ngiveze ukuthi ezinye izinto ezenzakalayo abelungu babe baningi la engangistation akhona eGlenco. Into eyayihlekisa kakhulu kwakuthi umuntu noma ngawunasiphi isikhundla omnyama neNdiya namakhaladi noma banaziphi izikhundla uma kufika umlungu engazilutho nje ngaphakathi esikoleni police station utshela ukuthi useyisenior yakho uzothatha ama instruction kuyena mana kushuthi asithi wena usayitsheni kufika ukho umlungu constable cha akasuyi constable usazoye training utshelwe nje bakutshela abaphathi ukuthi ke useyisenior kuwena uzokushayela umthetho futhi akukho okunye ozokwenza noma uzoqasha iminyaka emingaki la noma ngawu nasiphi isikhundla noma ngawu usi-officer uma efika umlungu omhlophe uzoba isenior kuwena bachazela kahle uzwe ukuthi isenior le kwakubhaliwe naphansi sasebenzisa i-standing order. Yes. Sasisho nje kahle ukuthi umlungu omhlophe uyohlale eyisenior kumuntu omnyama namandiya namakhaladi okwakuyisimo esasilikhune sake sabhekana naso. Ngiqhubekileke baba uMsweli ngasebenza la eNquthu kwaze kwafika unyaka ka1983 ake ngibuyele emuva kwabe sakuba nalo liyahlelo lokuthi kuzoba namaphoyisa akwaZulu. Oh yes, yes. Isiteshi sethu ke eNquthu sasivele siwela ngapha kwaZulu. KwaZulu. Okwagcina nathi sonke ke siwela kwaZulu Police. Sasebenza kuzange kushintshe lutho kwakuyindlela nje efana nayo
Yes. Akuzange kwenza umehluko. Kuthe ngo-1983 ngabe sengikhonjwa la ey'teshini ey'ngapha ngasenhla ukuthi sengizoshiya kubasishi, sengizofundela umsebenzi wama-fingerprints eThekwini. Ngabe sengihamba-ke ngayofundela lowo msebenzi eThekwini. Okwakuhlekisa ngangiqala ukufika eThekwini ngo-1983 ngangaze ngifike khona. Kanti wawuphelaphi baba noma? Ngangihlala khona la eNquthu, kodwa amacala amaningi ayesikhomba ngaseGauteng ngoba abantu abaningi la banenkolelo yokuthi umsebenzi omningi wawungaseGauteng. Kwangavamile, ngikhumbula nangelilodwa ilanga lapho esasilandela khona abafowethu ababefuneka emacaleni ababebheka ngaseThekwini. Isikhathi esiningi babeya ngaseGoli. Bekwenzeka-ke baba uMsweli ngibuyele lapha emuva ngisewumseshi. Yes. Njengoba abantu bala eNquthu ngase ngumuntu okusatshiswa ngaye ingane. Oh. Kuthiwa hey Basopa, uma wenze njena nje iphoyisa udlame uzokuthatha noma kanjani uzoboshwa. Siqhubekileke nokuphenya, sibuye siyophenya naseGoli abantu abenza amacala la. Yes. Bengifika-ke efemini masambana lo engihamba naye siyophenya. Abafowethu esasiphenya nawo kwakuNkala, the late Nkala, the late SS Mazibuko, the late P Buthelezi, the late Mr. Mloyi, bese kuba yimina no branch command baba uMlotshwa oseNewcastle engicabanga ukuthi saphila namanje. Yes. Masifike efemini sifuna ukubopha umuntu kuzanga sidoji. Sasicotha nje ngaphandle kwefemu sihlale kuyothi mabephuma abasebenzayo bese sigena sixoxa nomlungu ophethe ngaphakathi efemini ukuthi hayi kunensizwe esisazocela ukuthi ke siyoxoxa nawo le emakhaya ngoba kuneyindabana ezincane ezilandelayo emakhaya. Hayi bese bethi abelungu sizokwenza njani, bese sithi hayi sicela nisinikeze iuniform khona songena nabo ekuseni nje nathi sibe abantu abaqashiwe abazosebenza ngaphakathi kwala ekhaya. Oh. Sizulazulise ngaphakathi iyothi insizwa-ke mayihamba iyongena lapha endlini encane. Bese siyilandela sesiyoxoxa naye lapho. Sixoxele ukuthi hayi singamaphoyisa siphuma eNquthu. Sicela ukuthi hayi ke siyokhuluma nabelungu ukuthi ke sithi uyoxoxa nayo le emakhaya. Hayi mana baba ungakahambi kakhulu ngiyacela ukuphaza. Nisuka lana animazi ubuso bakhe. Asimazi. Nilandelana udaba senitsheliwe ukuthi usebenza kule fame. Yebo. Manje ukuze ke enganiphunyuki sekufuna ukuthi nani ingcono ningene niba abasebenzi bala. Yebo. Qhubeka. Sasenzela ukuthi kube lula. Ake ngithi nje elinye icala lenzekayo kwabulawa inkosi yakoMazibuko la eSandlwana. Yes. Kwakukhona insizwa enye yasemsinga okwakuyiyona eyayithengiwe ukuthi izokwenza lo msebenzi wokugudluza inkosi. Yes.
Safika emaphoyiseni eKatlehong. Athi hayi lo muntu ngeke simbophe. Ngendlela athandwa ngayo izingane la emphakathini. Oh. 2 uswake walwa namaphoyisa labadubulana kwaphela amaphoyisa wagcinela uwini licala. Ngoba sasingamazi lo muntu ukuthi sizomthola phi sizokwenza njani. Sabona nje enye ubaba osekhulile sayesixoxa naye ukuthi hawu baba ungoko bani wayesethi hayi ngowasemsinga. Lokho engikushoyo kwakuyindlela yophenyo. Sasingaqondile ukuhlukumeza umuntu omdala. Samthatha lo baba samthatha sambopha. Nimbophelani? Simbophela ukuthi ezosinikeza information yalo muntu lo osukele emsinga weza la inquthu wazo gudluza inkosi yakithi. Kwathi ekseni sase simkhipha sesixoxa naye. Wayesethi hayi ngiyamazi lo muntu la ikhona. Sayesethi hayi akawusikhombisa nje indlu. Ngaleso sikhathi imoto zethu imoto esasihamba ngayo sasingayisebenzisi. Yes. Abaseshi base eKatlehong ibona basiboleka imoto yabo ukuthi sisebenzise yona. Saqeda 3 weeks ngoba nathi sasemnqana lo muntu ukuthi ingane zesikole indla ehlala kuyona yayiseduze nesikole. Bathi mamphazamisa ingane zesikole izophuma zisishaya. Hawu. Zimkhonze kakhulu. Wayivuka ekseni njalo lo muntu sihambe naye simlandele ngenyawo. Ahamba ayothenga ubhiya abuye nawo. Cishe kwasithatha 2 weeks. Samba naye ngasiboni kodwa. Yes. Kuthe mhla sihlela ukuthi simbophe. Sawuboleka enye imoto zabambili. Yes. Ngangihamba no late VJ Ngcobo. Wayesebuye wasijoyina la kubaseshi. Yes. Wathi methu yaphuma nje egate uNgcobo waqhamuka ngaphambili mina ngaqhamuka ngemuva. Wathi uthi yaphuma egate wamvimba uNgcobo. Wathi uthi yabalekza ngemuva ngase ngimla egate sase sembopha. Savele sahamba naye. Ngaso leso sikhathi. So ke sakwazi ukumbopha lo mnumzane ngaphandle ukuthi sixabane naye silwe naye. Yes. Into asitshela yona masisuka naye eGauteng siza la ekhaya wathi singamfaki yena uZankosi. Oh uyangichazela manje. Ukhipha instruction. Asizange simfake sahamba naye sisuke eGoli safika la ayihambela athi ufuna ukuyothenga esitolo simiyeka hamba ayothenga esitolo ayibuyele yedwa angene emotweni sami. Nithembeni manje mdedela nje. Wathi nje ngeke azabaleke akalibalekeli icala. Oh okay. Wathi ubesezwile ngamabhanda ukuthi uzoboshwa. Ngalolu usuku aboshwa ngalo wayethi uyagcina lapho wayethi uzobaleka. Oh amabhande lana afakwa la. Amabhande la afaka la ayisemtshelile ukuthi uzoboshwa. Oh. Sabuya nawo leyo nsizwa ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi yayigwetshwe i-death sentence. Kodwa ke okwabuye kwase igcina isithole iparole yabuye yaphuma angazi ukuthi yagcina kanjani. Yes. Ngingabala amacala amaningi ke ngoba thina kwakungakhethwa icala kuthini ukuthi leli i-rape ifanele abaspecializeayo
thina sasiwenza onke nawe stock theft yonke into sasiyenza. Uma kuzokwenziwa ama inspection kwakusuka okapteni eDandi bazosibhekela umsebenzi ukuthi uhamba kahle. Noma ke wayisiza u-station commander the late uBN Ndlovu, ubrigadier Ndlovu. Wayisiza ke kusicheckela amadokethi njalo twice a month. Yes. Angibuyele ke baba uMsweli lapha sengihamba ke siyofunda eThekwini. Ngabe sengifica umfowethu Khuluse SC Khuluse. Yes. Wasendwedwe. Sasiqala ukubonana no ZJ Ntunjwa. Ngicabanga ukuthi is late manje. Satraina ke lapho sayitraina itraining yethu saze sayiqeda. Yes. Saze sihamba ke siyokwenza ama courses amanye ePretoria. Sabe sesibuya ke sesiyovula ioffice lethu Olundi. Okwayi kwi-office lokuqala lama fingerprints obizwa ukuthi i-local criminal record center. Okunjengamanje oluphethwe insizwa ubrigadier Bhengu. Oh, ubrigadier Bhengu. Lo kancipha bugebengu. Nolethi impela sisebenzile naye kakhulu. Ubrigadier Bhengu. Salivula ke office lethu. Kwasho ukuthi sisebenza kakhulu ama resources sasingenawo. Yes. Okwahamba kuhamba isikhathi sasiphethwe uCaptain TP Ngcobo osemlazi usaphila namanje. Yes. No Colonel Khuluse naye usaphila futhi uSathintana. Yes. Kwahlala ke sahlala koLundi kwaze kwagcina ngibuyile mina ngeza la eNquthu ngizovula elinye office la eNquthu. Ngaliqala ngingedwa ke ngo1986. Ngaphuma ngiyo attend amacala iteshe engangiyiseva kwakuyiNquthu. iBabanango, iNkandla neKhombe. Ngizobuya lapho onke ama fingerprints ayelethwa la eofisini lethu eNquthu ngiwaclassify, ngiwaseshe, ngiwafile. Okuhambe kwahamba banginikela imember oqala the late Colonel JT Khoza. Omakhelwane wami nje la ngemuva. Oh. Kwaqhubeka nganikezwa uCaptain PB Sikhosana ose Newcastle. Kwahamba ngathola uZ Indlovu nama ladies ayekhona. Yes. Kwahamba ke kwaqhubeka ke sathola nama promotion ke lapha engangiphethe khona ngigcine ngukapteni la eNquthu. Oh yes. Kuthe ngo2004 ngabe sengithola ipromotion. Angithi lapha amanye ama rank masuka phansi sasiwabhalela. Oh, okay. Kuze kwaqhamuka nje late ukuthi sithola ama promotion ngokuthi iye ku interview. Bese ngithola ipromotion yokuba Lieutenant Colonel ngawusebenza eoffice elise Newcastle. Yes.
lapho engangenza khona iteshi ezu kwakuba iDandi ekuvukeni Washbank Glencoe Hattingsprade Dannhauser Normandy Newcastle Charlestown Ingogo Falkrust engasempumalanga. Yes. Okwakwenza ukuthi sibalele elokhuzeni empumalanga. Impumalanga yayiseduze nathi kune office elikude elinye else ML. Oh, okay. Kwangesiyo yodwa ke iFalkrust sabuye senza neVakkerstrom. Yes. Bese kuba iGroenvlei bese kuba Matadeni Osizweni neUtrecht. So lapho engafike ngaqopha khona umlando ngoba ama office aye 11. Yes. Kwakhona eliseThekwini, Port Shepstone, Empangeni, Ulundi, Vryheid, Nguthu, Ladysmith, kodwa nje almost I11 ewonke. Yes. Kwakuba ne-evaluation ke eyayenzeka. Ngangiyithopa zonke lezi iteshi zazikhona, ama office la ekhona. Ngana ukusebenzisana kwethu kwakukuhle kakhulu. Lokho ngikuthathele ekutheni ngafika i-members u28. Yes. Kodwa kwathi makufika isikhathi sami sokuphumula ngasho i-members ezu52. Yes. Lapho kwakusebenzeka kahle kakhulu ke Newcastle ngoba ama resources ayekhona onke. Kwakusebenzeka kalula kakhulu. Futhi imoto zayisatholakala kangcono. Yes. So ke ngahamba ngaze ngafika lapho ke esengiretire khona ke ngo-2010. Oh. Okushuthi njengamanje nje ngoba ngihleli la ekhaya ngineminyaka ewu15. Ngihleli ekhaya. Kodwa uNkulunkulu sangiphileke iminyaka ngoba sengihlanganisa unyaka ka75. Ngisaphila. Baba siyabonga kakhulu. Kodwa ngisafuna kancane. Ake siye lapha kuse Utrecht Groenvlei la amacala ku report amacala amathathu. Yebo. Nina nibathathu nani? Nenza njani la? Iliphi ni prioritizer na prioritizer ngobani noma nahlakazeka? Cha. Umuntu naloyo wathatha Sergeant Botha. Yes. Owe station commander bese kuba ulate constable Mdakane bese kuba yimina. Naloyo wathatha idokotela lodwa. Awuna backup? Cha. Sibathathu nje asinalo ngisho iClark. Uma siphumile sonke ucingo sasilifaka emzini ka station commander. Kanjani? Izizophendulwa khona. Sasiprecipitate uphendula umka station commander. Usebenza la nani umaphoyisa? Cha akasebenzi khona. Umphakathi usireport lapha kunkosikazi ka station commander. Masidingeka nje kukhona okujahlekile soze sesicinga ukuthi sikuphi.
Semcinga manje umama manje. Umama. Hayi station commander akekho nayo uyosebenza. Nayo uyosebenza. Kodwa sense ivene eyodwa. Ubani ofika nalomqondo ukuthi ngoba incingo kuyabhetha asikho sonke asoliphosa emzini nga station command. Station command nindawonye ubani ofika nalenqondo. Baba uMsweli ukufika leyo simo ngakufica kuyinqubo yakhona engangayazi ukuthi yayiqalephi iqalwe ubani. Station commander lo umlungu. Umlungu. Onye seni instructor umessage. Ake ngichaze nale linye iphuzu nje ngoba abantu phela bathi angisuye umuntu wepolitiki mina ayithandi ipolitiki. Yes. Kodwa ukuthi ubandlulo salo zwa kangakanani. Yes. Bekuthi ey'teshini lezi enabamhlophe uma kukhona intombazane yomlungu eyiphoyisa. Yes. Kube khona umfana womlungu oliphoyisa bese kuba yimina iphoyisa elimnyama. Yes. Noma iliphi iphoyisa ke elimnyama. Yes. Masihamba ngeveni ubeqikelela umfana womlungu ukuthi awuhlali eduzane nephoyisana omlungu lentombazane ayingakabikho ke ngaleso sikhathi ikakhulukazi kwakuseyama Clark. Yes. Kwangafuneki uhlale wena phoyisa lomuntu omnyama uthintane nomlungu oyisifazane. Sorry. Kunalokho kwagcina uthathiwe wena uyovalelwa evenini ngemuva. Ube siboshwa kancane. Small prisoner. Ngenxa yentombazane omlungu. Ngoba kungafanele. Kodwa beningahlala lapha nibe bathathu kuba udriver kubeke intombazane omlungu bese kuba wena la. Yebo. Beningampintshana kanjalo. Uma inali ilungelo lokudriver kwakuphoqeleka ukuthi drive ivan ukuthi iphoyisa leli lomlungu lesilisa lihlale lapha phakathi kwendawo ukuze likwazi ukusebenza. Wena usungancika ke ngapha. Ithini into kwakuyini into lapha nani banukela kaba belungu kwakuyithini ipolitiki yakhona. Ngeke ngisho ukuthi kwakuyini kodwa nje indlela esasiphatheka kabi ngayo. Indlela esasiphatheke ngabi ngayo ukubonakala nje ukuthi asithandeki ngaleso sikhathi ke sasafaka iuniform eyehlukene. Thina sasifaka le engathi ukhakhi. Abelungu bafaka le neblue le amaphoyisa aseyifaka njengamanje. Yes. Ngesikhathi esafika ngaso saba ubokuqala ngithi sakwazi ukuthi sitrainwe ngeibhamu sikwazi ukuphatha ibhamu masemsebenzini. Ngaphambili kwalokho wayengasithinti umuntu omnyama isibhamu. Bana baba imuphi lo nyaka eniqeqeshwa ngawo nikwazi ukuphatha isibhamu lo ufika ngo1973 no? Yebo. Laba babe ngale before u73 babe ngasithindi dlobo isibhamu. Babe ngasithindi isidani. Wawehambela ngathi einkomeni. Uphatha ibhayithini. Nina nibona seningcono manje kuthiwa seniphatha ibhamu niqeqeshwa ngebhamu ningcono niyazizwa manje. Sekungcono phela noma ubugebengu babungakandi ngakhumbula nje esinye sehlakalo esenzeka eGlencoe ngo1973. Ngangisebenza ekhoti nomunye umfowethu okwakuthiwa uSing. Wayesethu sasala usabhala amaphepha mina ngikhuphuke neziboshwa okwacishe kube 1.5 kilometer ngizise police station. Uhamba ngeLand Rover le. Cha ngiziqhuba phansi. Zingaki lezi boshwa hamba nazo? Zu10. Manje iziboshwa iqhuba wena noma wena uqhuba zona? Ngiqhuba zona mina. 10.
ayishuphi futhi zihamba nazo. Kuthe nje singakafika epolice station ngisasikhumbula negama leso siboshwe esinye kwakuthiwa uGeleje Ngcobo. Yes. Savele nje saqashuka ngejubane sangena emajalidini. Aha. Ngashiya phansi leyo zinto engangiyiphethe ngathi ngilindeni madoda. Ngaxosha leya ndoda ngaze ngayibamba ngabuya nayo. Isicashe etoilet. Ngabafica belokho bemile bengilindile bonke. Ekulindile ikhaya. Bangilindile. Okwakhombisa ukuthi abantu ababeboshwa babe sawahlonipha kangakanani amaphoyisa. Ha. Ababengaphambili kwami nje ngikhumbula ukuthi babehamba bawubophi isiboshwe eqhudeni. Behamba ngebhayisikili. Uzobuya nasesekerishile elikherishe isiboshwa. Asikerishe. Mayifika emzini womuntu ethecela isikhundla sokulala. Ungaqala uhambe baba. Awuhambe kancane. Ngenzela ukuchazela umuntu ukukherisha abanye abantu phela ingane azizukwazi ukukherisha. Yeah. Yabo mawugibela ibhayisikili. Omunye uzohlala la. Yabo la kwi-frame. Uzohlala uhamba naye ke usiyasho ukuthi umkherishile. Sasikubiza ngokukherisha lokho. Yebo. Ushuthi ubulani umngani wakho kakhulu wavamisa ukuthi umkherisha. Yabona emaphoyiseni awakwazi ukukherisha isiboshwa. Qhubeka baba. Uma uzolala naso ngangixoxela amaphoyisa amadala ko obamba Nsibande. Yes. Beninikeza ke indawo yokulala. Kuzofuneka uqikelele ukuthi ufaka uzankosi esandleni. Nale ndoda ke lena eboshiwe uyifaka uzankosi kuze ingaphunyuka ebusuku. Manake. Kuphi la nizobe nilele khona manje? Ucela isikhundla noma kwabani? Senhlwelwe. Suhlwelwe. Kude kakhulu equdeni. Mawusuka la uye equdeni mhlawumbe ama-kilometer ngacishe kube. Plus minus 35 kilometers. Ubuhambe ngebhayisikili uyale. Yebo. Manje usuyabuya umthola late umthola late lo muntu obumlandeli. Yebo. Mama usubuya kuyabonakala kuyahla kuhlwa ngomnyama. Yebo. Usucela nje kwamakhelwane lapha kwaMdluli ukuthi awu sicela ukulala. Ungena emzini womuntu ungena nesigebengu. Yebo. Uyabachazela la ekhaya ukuthi ngoba sihamba nje asihlobene. Ingalomthetho nami nalo baba lo. Impela kufanele ubachazele. Bese beninika ke indawo yokulala bese ke ufaka insimbi i-handcuff elilodwa ngapha nalo isigebengu usifaka i-handcuff. Yebo. Awu niyalala nini? Niyalala niyavuka ekseni awubanenzela ukudla niyageza ndaqhubeka nendlela. Abantu ke ababekhona babengakabi nalo uchukulo olukhona njengamanje. Ngisebonga baba. Lapha ake sihambe kusiya kula macala awu200 enake nawenza. Laba bantu amacala mayo 200 kusho abantu bawu200. Yebo. U10 bangaki manje bopha laba bantu? So 5. No 5. Yebo. Laba bantu nibabopha ngempumelelo ukuthi niyabathatha labone khona bayongena ezitoksini. Yebo. Bayakwazi futhi kuye enkantolo. Yebo. Bekwazi futhi ukuthi begcine begwetshiwe. Kunjalo mama. Bagwetshwa bonke labantu noma khona waphuma endleleni. Akekho waphumayo. Sasiliphenye la ukuthi icala into esihlula manje abaseshi njengamanje babomsweli. Basuke babuke iside kakhulu likamangali. Yes. Bese bengalibheki iside lokushiwo umboshwa. Ilapha bafike baliyahle khona babomsweli. Ngoba kufuneka lokho akushoyo uqale phansi uyokuphenya nako kuze inkantolo ibone ukuthi usebenzisa ubuqotho mawuphenya awuchemile kulolu daba oliphenya. Oh, inkulumo le ekhulunywa iloboshiwe awugcini nje ngokubhala ukuthi utheni. Ufuna ukuthi ke manje uvule esinye isigaba. Yebo. Ukuyiphenye kabanzi ke manje. Yebo. Ukuze ngagcwala mhlambe ugcwala ipage usubhala ukuthi wangitshela ukuthi ngase ngisuka ke manje ngiyobheka ukuthi
impela ngabuya nento engaka uma nje ethi cha mina ngangilapha kwababa uMsweli ngixoxa naye senza into ethile yes ngizoza ngizocela ubaba uMsweli ukuthi hawu baba uMsweli wambona yena uSibani Banyana ngosuku oluthile yes uma ethi ubaba uMsweli cha angizange ngimbone ngibe sengimcela ukuthi anganginikeza yini istatement sokuthi cha ngalolu suku akazange afike uSibani Banyana la ekhaya lokho ke kusiza inkantolo ukuthi ibona ukuthi awuchemile awubukanga iside lomangali kodwa nesiboshwa usiphenyele lokhu ebisikusho kula macala labantu abawu200 mhlamba amacala kwakuyicala enjani mhlamba babe wenzile aye amacala babe wenzile ayixubile kwakukhona ama stock theft kukhona ama rape khona ama house breaking and theft kukhona ama assault commons asingawenzi kwakune team ye uniform eyayisithathela acala la ama minor cases nama warrants ayenzwa igang yakwa uniform ngokohlele sasilenza kodwa nje ayixubene yonke inhlobo yamacala yes okusho ukuthi indaba kaThulani lobuhlakani kuvela la kubaba ngoba ngiyakhumbula ukuthi uthe ubaba esemsebenzini iboshwe zo200 nakwazi ukuthi nevalele zonke zagwetshwa futhi zonke kanti naye uveze sikhuluma naye waveza icala ebelixake kakhulu eKZN 26 engilazi kahle baba gweba bonke abantu abawu26 ngokusebenza kahle futhi nabaseshi yebo ngilazi kahle lelo cala iK26 yes ngoba naye ephumilela enomuzi ngapha engxenye eMaduladula yes kodwa ke starting point sayo yonke into kubala uqala la kimi noma ngawufuna ukuyapi yes futhi ke nje ngendlela esihloniphana ngayo kwala ngisho nendlela uma ngithi hayi Thulani hayi awungiphuthumele uyongifunela imijovo yempahla le eDandi akangiphenduli akangiphenduli yathi nje hayi baba ke ngiphuthumele yena ubesebenza kahle impela esikoleni ubenza kahle esikoleni ubenza kahle hey baba siyabonga Thulani sesame safika thina ekhaya udaba luyivelele kwathi uma sikhuluma naye kuyavela ukuthi inhlonipha anayo isizotha anaso nesineke anaso siyakhomba ukuthi kufanele size ngapha ekhaya sizobona uba ushilo ukuthi ubaba usekhona lokho kuyasilekelela ke ukuthi ke simbone ukuthi uphuma ezandleni enjani ngicabanga ukuthi wonke umuntu usebonile useyizwele futhi ukuthi uvele ezandleni enjani uyabona futhi nesineke ukuthi hayi sineke sila kuyavela futhi nobuhlakani ukuthi ivela la khona ngingayibuzanga kahle bengafuna ukuphazamisa ngesikhathi ulandwe iveni uyakhumbula isikhathi ulandwe iveni kade okay asiqale la ungakalandwa iveni ubaba ubudlala ibhola nidlala namaphoyisa ukuyipiki yamaphoyisa noma beni opposition cha babe ngithandile nje amaphoyisa angithatha angifake eklabhini yawo ngangidlala nawo ngase eqembini lawo ukudlala kwakho namaphoyisa ikhona lokhu okuhlahlela indlela yokuthi ugcina uyiphoyisa yebo okay nakho kunye okuvelayo engikhumulayo umama lapho uManene uthema usuqeda esikoleni wakubuza ukuthi uzokwenzani wasuyakhomba negoli wasethi umama igoli liyophela
engasho ukuthi liyophela esho ukuthi imisebenzi uyohamba ihambe inciphi wase kuba iadvice yakhe ukuthi obuza indaba amaphoyisa. Yebo ngoba njalo baba Msweni. Ngamagama amafishane wathola instruction kumama ukuthi hambe emaphoyiseni. Yebo ngoba njalo. Ubaba masekuhambile iminyaka naye senengane ukhipha instruction uthi ke ungabusaya ngapha kwi teaching mfana wami bheka lapha wenze lo kwaba njalo impela akazange ahluphe futhi noma ngangimbona ukuthi uyathanda ukuya kwa teaching kodwa njengomuntu esihloniphana ngaye wakwazi ukuthi aqhubeke ayokwenza lo engicabanga ukuthi beno baba umlotshwa ammenshina naye ngaphambili. Yes. Wathi kuma kuyi second year yakhe wayese engixoxela ukuthi useqalile usesiza ama first year azokwenza lo. Yeah. Bengifuna ukubheka lento angithi mawuthi uyabuka instruction la lokho yasuka kugogo wakhe instructor ubaba wakhe nobaba ithatha le bethini wa instructor mawuthi uyabuka ke uyabona yini baba ukuthi mawusuyihlale la noma nike nakuhlaziya lapho obambe khona instruction kamama ukuthi umama ngazo ukuthi wayeyiprofitile lento ukuthi uzokhipha the best iphoyisa the best imseshi kuwena. Yebo. Uyayibona uyiproduct masingathatha nje umama ukube besekhona nala ikhona ethunini makuthi uyabona uyayiqhenya ngawe waziqhenya ngawe. Hey umama wayeziqhenya kakhulu ngoba okunye nje engingakusho kwathi ngiphasele ukuba usayitsheni. Ngathi mangifika ngixoxela ngathi hawu mama sengiphasile sengizoba usayitsheni. Yes. Wathi hawu mntanami sekuyini ke lokho? Nakya. Wathi angikwazi ke lokho ukuthi kuzoba yini. Kanti ngawo lo nyaka engangizoba usayitsheni ngawo wabezoshiya. Kodwa nje iqhaza lalibanjwe umama wayehlonishwa kakhulu la endaweni. Yes. Ngoba imfundo yakhe yayigcine kwa standard 4 grade 6 grade 1 Nkosi yeah grade 6 into enjalo. Engiyangihlale ngikukhumbula kakhulu kuyo mama ngikhumbula esixoxela ngemfuluenza ka 1918 lapho wayifunda u standard 3. Yes. Wayesixoxela ukuthi intombi nezinsizwa lomkhuhlane wawuyithatha kanjani kalula. Kodwa nje elinye ikhono elihamba ngokuba mdala lase liyamlahlekela wayekhuluma isingisi esiphambili. Oh bekhona la eMachaltini. Awuphinde baba. Ubesebenza ni Machaltini? Cha. Wayesebenza ekhaya kuphela. Usithatha phi isingisi? Usithatha esikoleni la ifunde khona emafishini. Okulo standard 4. Ku standard 4. Wayekhuluma isingisi esiphezulu kabi. Kodwa phela into ufuneka uqhubeke nayo kuze ingapheli kuwena. Yes. Wahamba ngokukhula wayesesiyaphela ke isingisi akangabe sasazi. Sa expire. Baba, isithe umama ngabe uyayiqhenya la khona hayi ukuthi ngabe uyayiqhenya. Kunjani uyiqhenya ngendodana yakho la owathi mawuyibonisa vele yakhona ujuice womuntu unjani ukujabule ithini inhliziyo kuthini mawuhamba uthi uyabona ke la this is a product. Baba Msweli kungebe siyena yedwa uThulani. Yes. Khona ndodakazi wami uKhanyisile sewuMrs Nala. Yes. Ube station commander eKokstad.
wase ba involved kwi accident wagcina esebuyela kwi cluster angisayikhumbuli kahle ukuthi cluster kuphi bese ngiba nomfana wami okuthiwa uRoy bamjwayele ngokumbiza ngoRoy yes usebenza kwa logistic la kwabwa khona impahla zikahulumeni okay uqalela eFryhead wayeseThekwini onjengamanje uthole ipost eThugela Ferry oh yes bese kuba khona uSibu ogcina owayefunde ongoye wenza iBSc khona kodwa uthe mase efuna ukuqhubeka ayoqedela ePretoria ayibamchitha angazi ukuthi bakhulunywa lopho ulimi yes ugcine naye sengena emaphoyiseni ngenhlanhla usebenza kulo leli office lika Brigadier uBhengu Lady Smith okay warrant officer khona so ke abantu abambe bengihlonipha bangihlonipha okuze kube namhlanje so ke okushuthi salandela ukhondolo la ngasemthethweni yes ngoba ubaba engakadlula emhlabeni yes ngangizwa ukuthi wayeyiphoyisa lapha egade emahlathini angazi ke noma salandela lo khondolo noma kwenze kanjani nezwela asitoliki izulu asitolikwa ake sihlehleke ngisafuna ukuya lapha nakho ulandwe iveni amaphoyisa walidlala ibhola oba ngisasho udlala unamba bani lapha ebholeni ubu seswini i right wing i left wing hayi ngangidlala kwi defense ngangidlala emumva udlala emumva yebo ba mawusulandwe iveni lapha na iveni kufica phi la ngifuna ukubona nje la uluse khona nazi inkomo ifica phi iveni ipaka ekhaya uyamenyezwa noma sebecinga lapha edlelweni iveni ngayibona iyongena ekhaya mina ngelusile nje about 2 kilometers yes ukusuka ekhaya emafuseni yep bafika ke baxoxisana nomama engangikuxoxelwa ke kodwa umama ukuthi babe sebekhuluma naye ukuthi besizocela lensizwa yakho ukuthi iyobhala itest eDandi ngigcwalise ama-forms ngesonto kwaba msombuluko kwaba uLesibili bangilanda ngoLesithathu ngesonto kunubani okunje police station hlale kuvuliwe futhi ke okwakwenza kube lula ngangikwazi ukukhuluma nawo wonke amaphoyisa ngoba engijwayele ukuthi sidlala nawe ibhola umdlalo webhola okay usubuyisa inkomo ke manje uyabuya ugijimela iveni le uyibone lapha ekhaya cha iveni iza kimi einkomeni okay leze ezazi yellow sinosibo olude yes imelo yellow imele yellow yes ifike kimi iJ wendoda asihambe siyobhala itest eDandi yes angizange ngicicize ngayiqhuba inkomo bathi umama uthe ayibuyise inkomo zoyifaka ngaphakathi ekhaya yes ngayiqhuba ngayibuyisela ngaphakathi ngesula ubuso ngaqoka sasihamba ke siyobhala eDandi iskili isona esikufaka emsebenzini sebhola ukuyimisela entweni oyenzayo ikhona ukufaka emsebenzini baba noma ngangumuntu okhuthele kodwa ngikhumbula ubaba uMdunge uEdgar Mdunge yes owayemseshi owaziwa retire constable
okwakuyi top detective. Ubaba uMdunge wayethi mayibhala statement eke yacrasha into eyodwa siyeka siqale phansi lo lokhuzana. Igama lodwa ngoba sasakhelene naye la ngezansi engazi anginikela lona nesikhathi ngifike eGlenke ngibona waye kubaseshi yena. Yes. Wathi mfana kaDlame uyabona ke njengoba usungena emaphoyiseni nje kuzofuneka uthande lo msebenzi njengokuyongena ezulwini. Angilikhohlwanga lelo gama ngahamba nalo indlela yonke ngaze ngathatha umhlale phansi emaphoyiseni. Bekuthi nje mangisebenza ngikhumbule lelo gama lika baba uMdunge lokuthi umsebenzi ubowuthanda njengoba uthanda ukuyongena ezulwini. Wakubaba kuwayesemdala kumina, mina ngiyangindodana kuyena. Yes. Mawuzwa yini lenza ukuthi ubaba uMdunge bengampromote ngoba wayewenza kahle umsebenzi? Cha kwakungapronyotwana nje sidalo, kwakufuneka uyobhala iexam. Wangakwazi nje. Kwagcina abelungu benikelane bodwa. Ngalena ekhoneni. Yebo. Abantu abaningi ababehlakaniphe kakhulu emaphoyiseni bahamba bengazange bawathola ama promotion. Kodwa ke futhi nalolu khondolo lophoyisa kwakukhona umalume owayemncane ekhaya komama owayeliphoyisa. Yes. Naye wayengazange aye esikoleni sidalo. Hawu. Wahlala emaphoyiseni kodwa waze wathatha impesheni. Wayengene ngaka kanjani ngobude? Wayengene kanye babemqashe kanjani? Kwabuka nje mawumude. Okay. Ubuke ukuthi hayi ungaba namandla ukubamba isiboshwa. Okay. Bese uyaqasheka. Njengoba nje bayibukela kakhulu hayi njengamanje babeyibukela kakhulu iheight ukuphakama kwakho ukuthi ungakwazi ukubala iphoyisa. Niyabona ke nina enhlaleni tamaphoyisa aqashwe ngomatric nelicense sisuka kwi-era lapho wawuqashwa khona nje ngobuthi uthi hayi uphakeme lo ukuthi iclass elithini lo engaba namandla esigebengu ngoba inhloso lokubamba isigebengu kubamba nje isigebengu kuphela usise phambi komthetho ungakhuluma izinto eziningi. Cha Phoyisa likhuluma phambili. Yebo. Mase mbophile umuntu mhlambe isihlobo sakho ubona ukuthi ngeke phela umxoxela ukuthi hayi icala lakhe libi kufanele ungene esitokisini. Bese umbhalela inothana encane usuyifaka istapler bese uthi hamba uyonikeza leyo ongale shantshi lencwadi ayifunde uzokutshela ukuthi kuzoqhubekani. Hawu. Phela uyenqena ukuthi umtshele ngoba kuzoba buhlungu. Uma umtshela ukuthi hayi phela kufanele aye esitokisini. Uyothi mayifika ngale lona oseshantshi ebheka lencwadi athi hawu ndoda kuthiwa ke usuzongena ngaphakathi ke. Angisekho mina sengumshile sengikwenye indawo sengibhenya kwenye indawo. Kwake kwenzeka emacaleni wako wenza ukuthi kunehlobo unemuntu oyigazi ongafuna ukuthi egcine impela abaningi ngabe. Wawenza njani? Wawenza yona lento? Cha. Omunye wawumchazela nje. Kumuntu omdala kuba likhuni kabi ukuthi ungamchazela ukuthi uzaboshwa. Bese ubona ke ngoba kuthiwa amacala angena ngamashejula athile. Yes. Ubona ukuthi noma ngawo uyamzamela ukuthi abuyele ekhaya lokhuza. Kodwa kungcono ayokhululwe enkantolo. Hayi wena endleleni. Hayi wena. Kodwa ke ubusubhala ke dokodini ukuthi inkantolo noma ungayanga wena enkantolo, inkantolo ingamnikeza ibail noma imrelease
ngokwethembeka. Nanga amaphoyisa amadala. Kodwa ke nje elinye case nansi engake ngayenza eMondlo. Yes. Kwanginensizwa esihlupha kakhulu ngama rape yakwaNgwenya. Owakuvela emseni Ngwenya. Yes. Esasibayifuna singayitholi. Sithi senza ama operations ebusuku singamtholi. Sasebenzisana nezimpimpi kakhulu ke emaphoyiseni. Yes. Base besichazela ukuthi lesi sihlahla esikhulu sakube siwu round uswafaka isivalo phezulu. Oh. Ufika lale khona, akalale nje. Okay. Sabe sesihlela ke nomphathi nabafowethu labe sasisebenza nabo ukuthi ngizohamba mina bayongibeka khona kulo muzi ngoba kwakungabikho umuntu emini. Yes. Ngabe sengifika sengithatha isikhundla sakhe ke sengithi ake ngithi nami igozololo lapha ehlala khona phezulu esihlahleni. Okwahamba isikhathi kwathi ngo9 wayesefika ke sezobona indawo yakhe ukuthi imi kanjani. Yes. Yilapho ke sabe sesihlangana khona ukuthi hayi ke namhlanje ke sekuqondile. Wehla ke sengimfakuza Nkosi. Bana baba. Asinike asidebe isithombe salesi sihlahla lesi. Isihlahla esikhulu esekhaya. Sinani sinembobo ngaphakathi. Oh kanje. Lenhlobo engathi nje kodwa lezi ezinkulu. Enkulu, okay. Ezinkulu. Oh. Uswakhanda wasifaka isivalo ngaphansi wasithi wasefike sika phezulu wasefaka isivalo sahlala phezulu kwamagatsha ukuthi singawi. Oh. Ufika lale lapha. Kusho ukuthi ke wena ke wawujakalasi manje. Wavele wafika qala wazolala kulesi sihlahla esikhundleni. Uyafika lapho ezolala usuyamcela isithime manje ukuthi hayi sesingahamba impela baphi labo ozakwini baseduze. Cha ngiphethe iMotorola ngoba phela ama cellphone ayingabikho ngase ngibathinta ngathi sekuqondile ngaphuthuma nizongilanda sengiqonisile nalo mnumzana. Ubani ufika naleli icebo? Lalifika kimi nje khanda ayifika kimi ngoba abafowethu engangisebenza nabo ayi iminyaka ayisithi ukuhamba kakhulu mina engangisemncane. Elinye nje likhona elala emasotsheni eSt Augustine. Yes. Insizwa naye yayihlupha ngakho ukunukubeza abantu besifazana. Yes. YakwaNkomonde. Ngenxa yobubi bomgwaqo basemasotsheni yayizwe iveni sayeza ukuthi ayi nanko kamaphoyisa. Yes. Ebesephume ehamba. Thenga olunye usuku sahlanganisa sathi siyafika seza ukuthi hayi likhona iphunga layo ikhona. Yes. Nesivalo sivulekile. Sase sihlela ukuthi hayi asale nemunye umseshi sasenaye sasala ngaphakathi endlini ahamba amaveni. Akuphelanga ngisho 15 minutes wayesefike sehamba nonkosikazi wakhe wangena wavala isivala kangakhanyisa wangena embhedeni walala. Thina simila emva kwesivalo. Nifikela ekhaya kungekho umuntu. Akho umuntu. Isicapha sivuliwe. Sivuliwe. Sivulwe ngenhloso noma nje usivule ngoba ephuma ebalekela. Oh iveni. Iveni ngoba uyayizwa. Okay manje senithikeni na okay akabaleke. Nina bese nisala la ningena endlini. Sase sihlala ngaphakathi endlini. Yahamba iveni wayibona nansi ya. Yebo. Wayibuyela wazoyengenela endlini. Sahlala phakathi endlini wafika akakhanyisile ngoba phela wangapsiza izikhathi zo case. Yes. Wabuyisa isicapha. Wabuyisa isicapha simla emva kwesicapha. Nabuya naye. Wawulala embhedeni. Uthe ingena nje ngutsheni sasimthinta ukuthi hayi sesikhona. Elinye futhi kwakukhona umfo kaMtshalo wayehlupha kakhulu la endaweni okuthiwa kusesikhaleni.
owayibona nje iveni iqhamuka akhuphuka ayohlala phezulu entabeni. Yes. Sase sakho uhlelo lokuthi hayi akuthi entatha kusa siyohlala le phezulu la ifikela khona. Oh. Bese iveni iqhamuka ekseni izomthinta ngapha kuze akhuphuka ephezulu. Sihleli lapho ke na iveni iqhamuka siyambona nje phumeze ekhaya. Yeah. Esesondele wawuza ukuthi hayi eshethi hayi ngeke baze bangithole. Yes. Wathi mayifika la afika ahlale khona kanti sicashe ngemva kwetshe. Wabe sebopheka kanjalo ke. Waye specialize ke kakhulu ngokuthatha impahla zabantu kodwa kwakuseyivela kancane hayi njengamanje. Yes. Yebo. Africa my continent, Africa my home. Ubaba lo, ubaba kaThulani Cyril Celeb advocate omshushiso omkhulu la esifundazweni saKwaZulu nase South Africa. Amacala asewenzile asehlale kuona. Amacala amaningi uyakutshela ukuthi hey cha uyayiphumelela ukuthi imantshi noma ijudge lithi ayishona lapha. Sibona ubuqhawe bakhe sizobuthola kuphi manje sobuthola kubaba ngoba naye ubaba uyeza ukuthi hayi akekho akwambamba nje uthi ukuthi manje kuzothiwa ubufakazi abuphelele. Ezinye zezinto engicabanga ukuthi siziqhenya ngazo eSouth Africa ngobaba amakhono baba manje abakwazi ukuthi behambise umyalezo behambise futhi nemfundiso einganeni ukuze sakhe iSouth Africa kabusha sakhe lelizwe kabusha kuyofuna ukuthi sibe nobaba manje namadodana anje alalelayo bese yenza. Ayikho baba uMsweli into la kulomhlaba esiphila kuona njengamanje okufuneka uyibonge emhlabeni uma ingane izokuhlonipha. Kuthi into ozichazela yona noma uyitshela yona zikulalele kufuneka ubonge uNkulunkulu ubonge nabakini abadala. Yes. Ngoba ingane sihlupha zonke ikhona kulomhlaba. Yes. Bancane abazali abanezingane ezibahloniphayo. Yes. So ke ingane zami bengakaNgihluphi kuze kube manje. Yes. Yebo baba. Okunye sasikwenza esasi buka ukuthi umuntu uyasihlula kodwa kuyakhombisa oboshiwe siyehluleka ukuthi sithole kahle ukuthi lenze kanjani icala. Kwakuthi uma sifika naye epolice station bese siyocupha umgogo ngaphakathi estoksini. Kulaba sebehlala isikhathi eside estoksini. Yes. Sithi ay madoda sizonibona ngokuthile. Ake nisiphenyeleni le ndoda ukuthi udaba iluhambise kanjani. Kothi kusuka nje lapho hawu simbize lo engathi khona siyokwenza awafika sitshela ukuthi hayi uthi wenza kanje into ethile wayibekaphi wenza ukuthi nokuthi ngana ngoba mayefika ngaphakathi estoksini suke novalo esebesaba laba bangaphakathi. Kanti futhi abakwenzayo okunye ngaphakathi estoksini bayakwazi ukuthetha amacala bona ababoshiwe. Oh yes. Kube khona imanje, kube khona umshushisi, kube khona ofakazi. Yes. Bebodwa ngaphakathi. Bakutshela ukuthi leli cala lizokulahla. Leli uzophuma kulona. So ezinye ke izinto labo abafowethu abasuke beboshiwe abazenzayo ngaphakathi. Nanga amaqhinga. Mina bengakusho nje bengathi umuntu oyiphoyisa okuthandayo isiphoyisa uba yiphoyisa jwayelana nobaba seberetire nabadala endimeni uhambe uyohlala nabo phansi uzobuya namaqhinga amasha awuzothi usuwahlanganisa nemfundo yakho nokuhlakanipha kwakho nokuhlakanipha abantu abadala hayi angeke ungayitholi lento oyifunayo
Siyabonga kakhulu Afrika.